Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela baba udokotela baba isizwe baba uJabulile umfana omhlenja ekhehla umlungu. Namhlanje sithatha ithuba esithi siseNedbank House building la sishuthela khona siza amavidiyo njalo ngolwesibili sinikeza abelaphi bendabuko ithuba lokuthi abeke basitshele ukuthi egodlweni akho nje abanye abanazo egodlo sengizothini. Ke ngithi benzani kuthiwa benzani la besebenzela khona kuthiwa phela la nisebenzela khona. Amakhosi awubingelela. Uyanibingelela ugogo Madubane, uyanibingelela uMangcoya kaSibushwana. Onesigodlo. Yebo. Sikhona? Yebo naso. Ake siyilungise lento uMaduma noma Madubane. yile genge leyo kuhamba kwenza kanjani? Cha, Eastern Cape. Kodwa masubuyela la izulwini bathi umthembu. Ngoba phela nalo engishutha la kwangaseTanzania ngamxoshwa ngoba kuyakhuluma into engayisoleka. Wathi mothotho kathi mina yini le wathi uthanda usisi wakho ba noSibali wathi noma uSibali noba nawe ngamxoshwa. Wahamba kanjalo. Hayi ke. Sesikhulume kakhulu sikhuluma ngento eziningi but abanye ba commentileke ku channel bathi siyafanela noma siyafana uyichazela wena lento. Abantu mesebenze endawonye isikhathi eside baye bangathi bayafana nanokuthi bala ke liyafana. Kuyinto enjalo nje. Indlela obona ngayo nawe. Asiphikisana nombono wakho lo obonayo wena. Kuyikho. Akuyenza mhlawumbe ukuthi mhlawumbe abantu noma bezalo babo yedwa bagcina befana noma bagcina bengafani. Noma bangathiwa bayinto eyodwa noma kuthiwa bayafana. Nje lokho okubonayo wena. Noma kumaluma anda kefana. Maluma ayanda, maluma kuSibali kambatha kefana. Kuyafana nje maluma aphe kuyafana nje Nkosi yami. Ngisho lutho mina. Asisho lutho bandla sithi nje wena lokho ukucabangayo siyabonga. Evenda. Awevenda Nkosi yami. Hey. Bayafuna evenda. Evenda bakithi hayi nisiphathe kahle bakithi evenda. Nisinikile nezinto zokuphila. Ayikwadliwa namathuba bacisha. Ayingayiphathileyo. Ngayiphathileyo. Ayiyeke ivale lapho. Yo yamathuba ivale. Hayi nisiphathe kahle bandla siyabonga nezinto enisinikeze zona siphilisa abantu. Sibonga nje lokho. Salwazi namhlanje ngifuna ke singene emsebenzini omkhulu weThonga la usiza khona abantu ngokufundisa ngento eziningi. Sithi namhlanje ake sibuyele itopic yethu namhlanje ethi Dumba asibumbu the end. Usho ukuthi ngeke usaphinda wakhe noma iyagcina itopic. Cha upheli phela uNodumba Sibumbu. Hayi kulungile. Ivideo nje ukuthi mhlawumbe ama video awo senizobuka lawo akhona. Wona cha ukhona bakithi ukhona esigodlweni ukhona futhi kuleyo number yikho nje into eshintshile. Okay. Ake sikhulume lana abantu abaningi ukhuluma kakhulu azingabo nezinto eziningi zokubasiza. Ukhuluma ngomuthi wokugeza isinyama wathi umuntu una 1500 kubopheke konke. Akukho nje kulunga kwena. Bufuna ukuthini abantu kwechaza belento? Engifuna ukuthi nangu umuntu owesilisa owesifazane uyazama Nkosi yami. Hayi ukuthi akazami, uyazama but akwenzeki kona. Ireason ukuthi ngenzeki kona ngoba vele ubosheliwe izinto. Izinto zakhe zemnyama. Uzama ngayo emndenini uyazama. Uyahluleka. Not ukuthi uhluleka financially. Akayiboni yona imali. Kukhona abantu uthola ukuthi impilo yomuntu isefungelwe. Sebefungile bathi nina ngenze nishade. Ngoba sebebonile ukuthi izinto abazenzile kunina senenzele lento yini ama peace order. Ngeke nishade phela lapho. Kanti kusuke izinto zabantu. Yebo, ngifuna bona labo ke. Laba sebefungeliwe. Kwathiwa ngeke uzuphumelele kumnyama kubufu. Ngifuna laba sebefungeliwe. Naba sebebona ukuthi yazi sengenzela ukuphila. Angisayiboni into yami. Sengenze ukuthi ngiphile nje. Mntwana weThonga understanding lento ngizoyibeka nje uzosounda kambe kodwa. Isinyama esiningi asenziwa abantu abangasazi. Isinyama esiningi senziwa uma wakho ukuthi wena wathandana nomuntu abangamfuneli. Yebo. Umuntu ababemthanda bebevese besonta naye. Vese usebenza kahle futhi ufundile. Wena wathanda umuntu
osebenza kamasipala kaParks ugundutshana ngomshini and lento bona bangayifu and after uthi umuye ngeke le laza shade nengane Ngeke yakhe ashade. nize kube niyashada ke kodwa still lento ihleli phezukweni ngoba uma wakhe engakunika ama blessings esiwalindele wabakho asinama blessings Ikhesi nje leyo. leyo nto leyo izokumisa uthini kumuntu onjalo Ngithi sondele eduze. Ngikunike lento ezokugeza leza ifungo ezi upon you. Le yayimfungo nazo makhelwane ezokuthi why wena uphumelele asoze kwenzeka. beautiful you can see I'm telling you ngithi nasondela eduze she's swinging ngikusize nice ngikusize ngayo yonke indlela nawe ngifuna ukuthi mawuqhamuka ngelinye ilanga she's not doing anything Jesus ngifuna ukuthi uma uqhamuka bese simbatha umuhle umuhle ke yenza njani ke mina ngicela umbatha akayibuki le video ke uyanqoma bakithi ngicoma umese simbatha lesiyami uyanqoba kithi babudokotela ngazi noma abonini uyifakile hayi phela geji angena ngo back door wangena front door ayebo ima ngifuna ukuthi siyeke lalibalela ngifuna lento lena understand uthandane nomuntu wesifazane lento ukuthi sibe nengane akusho ukuthi asishade lengane angazi ukuthi besiyithole kanjani nayisene question verse emesethi umuntu kuzoke ngibone uyoba yini ngeke kuzokuphumelele noma yini ngeke nje mina kuzophema ngeke nje ungizalisa ungishe kanjani but ukuzalisana kwethu akusho ukuthi befuze sishade it's not a ring ngifuna ukuthi ukukhuluma nomuntu wesilisa oneyifungo zikama wengane yakhe owabeka yonke into ayibekile but asisho abantu abangahlukana sisho abantu abahlukana but ngifuna usitshele ukuthi uthini kulo muntu la ukukhuluma nalo umuntu wesilisa ukhulume ngathi uyaqala ukhuluma ngathi uyambona ukhuluma ngathi uyagcina ngithi mina nanombani okufungelile asakhethile ukuthi ufungelwe uma wengane ugogo wengane ngoba uzofungelwa uma wengane vele noma nogogo wengane uzosho uthini asho ukuthi umfana lo wadlala ngawe ngeke abe yilutho ini ungene ekutheni ingane yakhe yasala phela ngoba phela yena ubone ukuthi iring ingane le ingasali ingane yakhe ingasali njobe iphethe ipika nje exekayo kanandaba nalokho yena akekho ipikeni sekutheni akushada ingane yakhe usezukhuluma amagama amabi enganeni yomuntu uyazazi ipika ngathi ama potholes ngazi kahle ufuna wona lo ukuthi umfana kashade nawo lo madludlumbe lawo angezwa futhi nalo madludlumbe isho ukuthini lento yofuna uma wengane yakho ngoba ufuna ukuthi uzomtshela nje kade ngizama ufone bengicela ukubona ingane yakho nje afika kuthiwa setavern kodwa kuthiwa mshade futhi ungamthathi futhi ususenecala ave bevelela nje abantu besilisa kwesinye isikhathi imalini ofuza abe nayo lento angisho lento ake siyibheke la yonke into yeni nina nenze ukuthi ngizokususisa amahoza nembusi hoza nokuthi ngifuna ukwazi ukuthi umuntu uza kuwena yina afike iphethe hayi ugogo Madubane inkosi yami akafuni zonke lezo zinto ugogo Madubane ukunikeza into uyozenza wena ungazi ukuthi wathakatha ugogo Madubane ngikunika into uhambe uyogeza uyosusa lesi sinyama ngo-1500 kuphela ngiyakunika mina uhambe uyoyigezela wena angifuni ukwenza utho mina bese uthi wenziwe yimina kunje yimina ngifuna kuphela into engiyifuna kuwena ubuso ungifonela hayi bo gogo ngiyabonga yilokho engifuna kuwena wena usukhathele ukushayela abantu izandla bomndeni sifike lesikhathi sakho nawe ukuthi ngekushayela izandla awuvale umlomo labantu uthini kubantu hayi bo bakithi namba abantu bevala abantu ke kunabantu abavala abantu kunabantu abajabulela ukuthi ubaba dokotela soshayela sishayela ubaba dokotela how nice car nice house hayi imake yonke lento izodinga baby oil ngifuna ukukuchaza yazi baby oil kwezindawo ayikho uzoyithola tissue oil dokotela all right ngikunika ikhombo ke lapho ngikunika ikhombo ka 4500 iziko lemali lihamba nako ngo 4500 uthi umuntu avuka zenzele kuyena kuvumelele umulele ngithi vuka ngoba bazovuka abanye utshana obulele buvuswa ngomlilo la minyango asibuyele kwiziko lemali ngokuserious ukhuluma ngeziko lemali ukhuluma ngani ngikhuluma ngeziko lemali ngikhuluma nomuntu osegembulile empilweni yakhe yonke ehluleka ngikhuluma nomuntu osezame impilo imali akayiboni ngikhuluma nomuntu ofuna uqala ibhizinisi
onebhizinisi futhi elingenawo amakastoma. Ngiyal-order iziko lemali ngizolisebenzisa kanjani? Ngizokutshela mina. Mase fika kuwena nje ilokhu njani ngiyakutshela ukuthi sebenzisa kanje, sebenzisa kanje, sebenzisa. Kodwa alidingi into eziningi. Iziko lemali nje ne-tissue oil usebenzise. Bese ngikunika naloko okunye eceleni. Ozokusebenzisa. Especially wena onebhizinisi othi abantu abekho. Especially wena ufuna uqala ibhizinisi. Ngithi sukuma isikhathi esimanje asikho esinye. Uthe iziko lemali. Iziko lemali. Uzwile ukuthi ngitheni? Iziko lemali. Ila imali iqala khona. Uzothi umuntu ngise Kokstad, ngise Gqeberha, ngise ePimville Soweto, ngingayini kwi herbal shop ngifike ngisho ukuthi ngifuna iziko lemali 4500 nami. Khona la mhlawumbe osulidistribute khona selitholakala khona. Okwamanje cha, lisatholakala kumina. Satholakala kuwena. Satholakala kumina nje. Uyangifonela ku 078 1673 412 uyangi WhatsApp ungangithola kwi call bakithi ngoba kuyenzeka ukuthi ungifonele kanti ngisesigodlweni ungifonele kanti khona into bengiyenza ngingekho eduze kwefoni noma benginomuntu ngangakwazi ukubamba ucingo ngicela ungishiyele WhatsApp ngizobuyela kuwena. Ngifuna ukuthi usicacisele kahle ngoba angizokudedela mina ngingakagculiseki. Angifuni abantu bathi babudokotela ubungakwazi ukubuza ukuthi akuswaleni isithwalo lesi. Lutho. Usho ukuthi lutho. Asiso isithwalo nkosi. Ilutho. Akusilo ngizama ukuthi ubabudokotela nje bengibuza ukuthi yena akusona isithwalo. Cha. Ngise ilutho. Akusona isithwalo umuthi lo obhekene nempilo yethu. Phela. Ake sibuke ngiyasithatha iziko. Ngiyakusaba ukucaba. Angikwazi ukuphalaza. Angeke ngiveze ngiyakusaba ukucaba angikwazi ukuphalaza. Yini lo nginika yona? Ngizocwaba, ngizophalaza, ngizogeza empambaneni zendlela, ngizobukwa abantu. Yini lo sinika yona? Thokoza mkhulu la uyageza uyastima kuphela. Asidli oyaqhuma kuphela. Ulezinto testing eqaleni. Testing ngiphinde ngafana nesingisi. Kodwa testing eqaleni. Siyaqhuma testing hayi stini lutho ngitesting. Okay ke siyaqhuma la siyageza. Jesus siyaqhuma siyageza bakwethu ngicela sibe bahle awukuthi noma uqhamuka kumlungu awukube muhle uyiqhamukele aqhamuka umlungu ungakasho ukuthi uma kwasmile velathi I know ungakasho lutho I know yabo iziko lemali linaleyo nto yabona mabethi lina that thing yiyo ke le mbuke ebusweni azibone ephelele impilo yakhe uthini kubantu lana ufuna ukukhuluma ngosidumba ufuna ukukhuluma ngani ngicela ukukhuluma ngodumba sibumbu kunomuntu wesilisa nowesifazana othi mebuka umuntu athe inkosi yami mhlawumbe mangayithole unesibumbu umuntu wesilisa dokotela igama lomuthi leli ama transgenders those are transgenders no repeat again umuntu wesilisa unesibumbu akanaso isibumbu umuthi those are transgenders umuthi udumba igama lomuthi bakwethu okay hayi ukuthi kudumba sona all right talk to me yes umuthi igama lomuthi udumba sibumbu akuthiwe ke wena kunalomuntu omthandayo ozimiselile ngayo hayi umuntu ozodlala ngaye phela ngiyanicela phela singadlali ngabantu thatha lento le uyigcobela ebusweni ugcobe ezandleni uyithi nje ebusweni amashiyeni la mase uyambheka ngqo ebusweni fudumala igazi ufuduma ngikhuluma kunanamadoda phela athanda umuntu asaba ukusho njengomunye oseduze wami lokho engcomile kodwa asaba ungitshela bo zilungise yabo awukhulume uma ekubukile fudumala igazi uthini kubantu ngithi mina gcoba uyizilungisa wena uzigcoba nje emashiyeni ebusweni ngo1000 hayi ngemaleni 1000 kuphela bese uyambheka bese ibona impilo yakhe yonke ukhulelwe ngane yampofu kangaka ngigcobe wona nje nithi angicobanga wasuba mpofu kangaka manje hayi shem kunabantu abathi bayawufuna kunabantu abezi ukuthi uthe ukhuluma ukugcina ngawo umuthi ukhuluma ukugcina usho ukuthi uphelile yini kuwena noxabena lo muntu ade order uthi usokhuluma ngento yakhe bekungabwamtshela ngizokhuluma ngayo Nkosami lutho awuphelile awusoze waphela ke umuthi cela ukugcizelela lapho kuyophela umuthi mhlanga ngene egodini umuthi uzohlala ukhona into ephelayo ukuthi ngikhulume ngawo kuma video isikhathi sawo sesidlulile angisibuyele la ngifuna siyikhulume lento lena ngoba
at the end of the day i-channel ibuka ubonke abantu. Yep. Ukhuluma ngoDombo kaSibumbu, ukhuluma ngeadult product. Kunabantu njengamanje abasema TVET abasema varsity, kunabanye abantwana nje basema high school abane access ku internet. I-target market yakho ubani ubhekise kuyena? Mina ngibhekise kubantu abadala aba over 18. Umuntu omdala onjani? Umuntu over 18. Ogugelwe ingubo. Cha umuntu oneminyaka engaphezulu kwa 18. Okay. Under age angikhulumi nawo. Muhle uBenten. Angikhulumi nje kuvele nalezo ingane ke mina bandla. Because esikoleni sami ngekuyifice lezo ingane ezingaphansi kwa 18. Okay, kulungile. Yes. Uthini ke inhloso yakhe enkulu ukudlulisela umyalezo kubantu abadala. Yes. Hayi ingane lezi idlala. Hayi asingadlali njengoba ngeke ngachaza iqala ngathi ungadlali ngengane yomuntu. Ngoba mothatha lento lengane izodela konke ize kuwena. Wena kanti vele usadlala uphinde uthathe futhi wena udlala komunye. Ngingakho ukuthi asingadlali. Uyaposeka mkhulu ayikho into engaposeki kumina. Uthe uyaposeka? Yebo. Uma uthi ukhona umuntu owufunayo. Yebo. You understand? Yebo. Usebhinoni uzokufakela imali ukuthi ugibele umdelivery wesilisa ukwazi ukuthi ufike umchazele nje kahle versus uzokufika ngebhasi ntambama akurequestele Uber ikulethe endlini uzomchazela usuku bonke ekseni usuyahamba uzobe ngifonelile ngithi mkhulume ngitshela leyo nto. Yeah uzokufanele ayikho inkinga ke ngizomfakela nje ngophepho le mali bezogibela bengizogibela ngazofaka ngayo phepho ifike kuyena kodwa phinde ngichaze ngalendlela ade efune ngayo. Yeah. Awuna umehluko. Yini manje inkinga akithi uyifakele imali yokugibela. Ufuna ngibone ebusweni. Akasho ukuthi ufuna ukubona ufuna ukuthi uzomenza. Ngimgcobe. Umsize. Shutha akazagcobelwa abakhona ezweni ngoba phela kuyona into efundelwayo kuyele esikoleni ukuthi nje gcoba into yakho. Cha phela ngithi uyasho uzoyifaka imali yokugibela. Uyacela lento ungabe usuyisho ku YouTube ukuthi kanti ngiceleze lana yena ongcono. Ikhonda kulala. Hayi akulalwa phela sokugcoba la. Eze nje. Kuthi njengoba beze bekubanika le igubhu lezi into engiyisaba ngegubhu. Hamba ngithiwa sefuna enza ukuthi sokuhamba sefuna enza ukuthi ikhonto ongayisho azihlatshelwa ke zami isigubhu baba indaba singahlatshelwa wait indaba singahlatshelwa dokotela wena into yenza ithi baba udokotela ngisho njalo baba dokotela baba dokotela mina nje sondela ngibene ukuthi baba udokotela hayi mina into ngiphathela yona ngicela ungiphathela nje inkukhu uze izinto eziningi ngingathanda ukuyikhuluma kakhulu la ingcono mase sikhuluma sobabili efonini uze uzozitholela imali yakho nje encane ayikho kakhulu u25 okay 25,000 yena uphatha inkukhu kuphela no 25,000 but uyawufaka kwi-account okay angezi nawo no ngifuna inkukhu why inkukhu inkukhu dokotela angawuphathi ulamthuthu uyashesha kithi ukuguga izinto zakhe thina yena esabhizi esalungisa impilo yakhe ngifuna inkukhu yesiZulu. Okay. Inkukhu yesiZulu ngesikhathi sala egcekeni mkhulu ichamisela izala amaqanda yonke into nempilo yakhe lapha yaqhubeka. Okay. Ngithami ulamthuthu uphelelwa naye iyaphelelwa ngaleni. Okay. That's why ngithi ngikho lapho ngisekutheni obekwenza ukuthi ungakhuluma ngaso bekuyini izinto eziningi mkhulu ezinkulu ngingathanda ukuyikhuluma lana ngoba idlozi lami kahle alingivumeli. All right, okay. Alingakhuluma khona inamba ngasinika yona 078 16 73 412 siya WhatsApp siyafona anytime. Baba udokotela bawesizwe babujabule siyabonga. Thokoza. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.